Sikubingelele-ke mbukeli ekhaya, siphinde sikwamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Cela umusha kule channel uklikhe subscribe button kanye nebell so masiphotha amavidiyo amasha YouTube ezokutshela. Kanti uma ubuye kwesibili siyakwamukela nganya kwethu. Sicela ukuthi like lapha ividiyo muyithandile nishare. Kanti ngaphandle ukuthi sinimoshele isikhathi senu bafethu akasiqonde ngqo ukuthi kuphathele zona namhlanje. Kuthi kuphathele zona-ke namhlanje siphathele laphana umculi kaMaskandi uNjoku ukhala ngesiginci sakhe, ukhala ngokuthi isiginci sakhe santshontshwa igciwane elisha laphana emcimbini kaMaskandi obuseThekwini ngonyaka odlule. Okususela ludeshu-ke mbukeli udalele laphana igciwane elisha emva kokuba lambele yafaka laphana ipost ey'nkundleni zazo zokuxhumana ku-Facebook kanjalo naku-Instagram, lapho khona belitalapha ukhuzana emva kwepost yakhe ebikade ithrendayo abantu abaningi bayibonile laphana ey'nkundleni zakhe zokuxhumana. Wathi igciwane lithena kule post nakuSominzi kwaqala kancane njalo, hhayi ngoba senimbona manje eney'nwele ey'phinki enjengezomculi kaMaskandi mbize ngoNjoku, owalahlekelwa isiginci sase sibonakala kosofa abamnyama komunye weminye imizi yamunye umculi abangakaze mdalula igama lakhe. Uthe kusenjalo kumbukeli uNjoku uthe naye ebona le post yegciwane waqonda ngqo ey'nkundleni zakhe zokuxhumana lapho afike khona washiya isithombe laphana ehlekisa abaningi, lapho igciwane khona liqukule esinye sesidlakela sensiza nje wasabhala i-caption wathi laphana lwalumnandi laphana uthando lukaDunudunu laphana nowakwakhe bebungaza laphana igolide laseThaveni. uNjoku uphinde wafaka enye ipost futhi laphana etalapha khona-ke igciwane elisha lapha ey'nkundleni zakhe zokuxhumana. Le post-ke mbukeli sokufakela yona la isithombe sayo ku-YouTube, kodwa nje kafushane ifundeka kanje. Isekele insizwa uNjoku, bengithi ngiyakuhlonipha mfethu, ngingasho lutho kwala noma usingidlela isiginci sami, ngathula. Wabuye lapho wathi ngiyasuza, waphinde futhi lapho ngangasho lutho kuwena ngoba ngikuhlonipha. Insizwa yathi futhi, ngiyathemba akekho noyedwa umuntu oyoke yathi ngiyakotela kuwe ngoba izwe liyazi kade ungihlokoloza ngizithulele, ngihlonipha ubulili bakho ngoba uhulumeni akazwani nabantu abahlukumeza abesifazane kuleli lizwe. Sengiphetha-ke mbukeli yami le video, ngicela lapha nawe usho uvo lwakho ku-comment section ngalolu daba lolu. Sophinde sibonane futhi nakwenye ividiyo eyilandelayo ngane zakwethu. Cela ukuthi umusha uklikhe subscribe button nebell so lesi sohlele sindawonye ngaso sonke isikhathi ngane zakwethu. Siyabonga.